Umqeqeshi we-Orlando Pirates Jose Rivera ujabule ngephuzu abalithola ekhambeni ngemuva kokubambana ngo-1-1 neStade d'Abidjan emdlalweni wabo ka-Group C we-CAF Champions League. iPirates ibihamba phambili ngemuva kokuthi u-Evidence Makgopa eshaya iphenathi ngaphambi kokuthi kiwe ekhefini. Njengoba izimbangi zeqembu Al Ahly ne-CR Belouizdad bebengadlali kule mpelasonto, uRivera ukujabulela ukuhlala endaweni yokuqala okwamanje. uRivera uthe leli phuzu libalulekile ngoba ligcine iqembu lakhe liqhwakele eqoqweni kusasele imidlalo emithathu kuphela. Ubalule nokuthi ngesikhathi iPirates ifuna ukuwina, iStade d'Abidjan idlale kahle kakhulu. I-Orlando Pirates ithola amathuba amaningi okuwina umdlalo ngesombe sokuqala kodwa yawageja, okuhlanganisa nelilodwa likaMakgopa. Esombeni sesibili, iStade d'Abidjan lilinganise ngomzuzu ka-54 okwenze imizuzu engu-35 yokugcina yomdlalo ishube kakhulu. uRivera uthe uphoxekile kancane ngokugeja amathuba, ikakhulukazi emizuzwini yokuqala engu-20 kuya kwengu-25, kodwa uncome ukusebenza kahle kweqembu lakhe kanye nomzamo wabadlali abadlale ngaphansi kwezimo ezinzima. uRivera uphethe ngokuthi yize iqembu lingagculisekile ngokudlala ngokulingana, kodwa kusengumphumela omuhle ekuhambeni.